Sobuza uJesu sithi, obani labo abaphethe okumhlophe? Iyophendula ithi, yibo abahlanze izingubo zabo ekhasini leMvana. Haleluya, haleluya. Bangathi singakha khona la, saze saphila bazalwane ekuseni. Bengingadi ukuthi nakubukeka kwangathi uNkulunkulu akekho, kukhona la khona khona. Haleluya. Ngiyacela bazalwane, kune offering la. Haleluya. Sonikela bazalwane, bekumele sinikele ekuseni before umfundisi ushumayela, kodwa siyabonga ngenye indlela uNkulunkulu ende ngayo. Ngiyacela nje balethe teacher egameni likaJesu, sizonikela. Ngekwami-ke bazalwane, besingeke sisavala esitathi nje masicetha la, sesingena kule search, second session. Haleluya, haleluya. Kube nje kuya ngami, besitawudumisa ama-worshipers afika adumise, kube tena lohlabelelako. Ngibona kunema-artist la angaculi kwakucula, singene evini lenkosi again. Ngiyacabanga nje bazalwane baphelele labakhona la, usente lesimlindzile bazalwane. Haleluya. Ngiyacela nje sinikele, emva kwaloko MC sitosuma ama-worshipers, sitodumisa, siqhubeke ngalawo mandla. Haleluya, haleluya. Cela nje siphakame sitonikele bazalwane.